wasukhuluma ngalandela izindaba nongeba nothuka mina wasukhuluma ngalandela izindaba wonke umuntu sola mina nina besilo nina bakamdlekombana nina benkosi kulo lonke likaMthaniya ngicela ukunibingelela kusayimina futhi uFonkeshe nginamukele futhi kumlaba media ngithike ngiza nazo ke namhlanje ngoba nazi ukuthi amaciko akulelizwe nane art esenza kulelizwe bayayithanda nakwamanye amazwe njengoba kulapha kumculo maskandi sazi ukuthi uKhuzani kusematheni lezi insuku yebo uKhuzani bayamdinga le phesheya kwelwandle uyahamba uKhuzani nabanye abaculi bekweminye imkhakha bayonandisa le eDubai iarticle eyifundeka kanje uzovulwa ngabaculi bakuleli umcimbi ozobanjwa lwa eDubai The World Expo 2020 nozophinde ukhonjiswa bukhoma kumzansi Magic 161 na ku Magic 103 ngo9 ebusuku ngesonto kubaculi nosazwa abazohambela umcimbi abazolifrathela kuleli namhlanje kubalwa uShoma Jozi Papi Mulo Ithando Thabethe Connie De Villiers Dr Nothembi Mkhwebane Khuzani Mpungose Mzansi Youth Drakensberg Boys Choir nabanye kulo mcimbi abaculi nabalingisi bakuleli bazobe beyoqhakambisa ubuhle bakuleli kuhlanganisa namasiko kodwa okukhulu ngawo kubhekwa umkhakha wamaciko nokuthi ungavuselelwa kanjani ngemuva ukukhahlanyezwa iCovid-19 uKhuzani uthe ukujabulele ukuba yingxenye yalomcimbi futhi uthemba ukuthi lukhulu azokufunda kuona njengoba ezohlangana namaciko akamanye amazwe Mfowethu kubonakele eshuthela lapha neBlack Diamond abahamba nayo ke naye abayalena phesheya abayonandisa eDubai sibafisela inhlahla umcimbi bazonandisa kuona ungesonto on Sunday khona eDubai ekusayimini Mfowethu ngicela udlule ngo like no share no subscribe showcase wasukhuluma ngalandela izindaba